Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. Finally here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Lana ye ngiyaphitzizela. Ngithole le family yakamabaso. Bengifuna ukubamba le yokuthi unkosikazi wokugcina uMangwabe ngala Uthando Nes'thembu. Ngapha kamabaso ngifuna ukuzokuphawula kwakhe ukuthi mawunkosikazi wokugcina unalo yini izwi lokuthi engezomunye. Bambuzile ke bengibuka enye interview ya bebekhuluma nobaba uMabaso oyipolygamist wasemsinga osomabhizinisi wenza izinto eziningi. Ngizoyenza nje full video ngimchazele ngomndeni wawo. Kunemali ke lapha yana kunemali kodwa into engiyibukile ngathi lapha yana ukufunayela ngathi uthi 34 30 32 uyibambi lapho ngoba ubaba wakhona uthi akashongo ukuthi usemile ngoba bebathathu. Anginithumi kanjalo ukuthi nihambe niyohlupha asiqedele le engizwile last wife okwamanje ngala kamabaso uthi you can't be in a polygamy and want to be the last wife. Okusho ukuthi uMangwabe liyamudla kivoti kodwa ke nayi ke enye ejuice uthe ubaba uMabaso kumakhosikazi akhe akaze asho ukuthi usewuvalile umnyango ngoba kuzokwenzeka ukungenzeki kanti mawushilo egcineni kuba yinkinga osufuna ukuqhubeka. Asibuyeleke kumseleku lo esimazi uThando Nes'thembu. Umseleku washo kuMangwabe because uMangwabe uyakusho lokho wayengekaza kususela ekhanda. Washo kuMangwabe washo futhi nakubantu besonto wathi kubantu besonto wayesebona ukuthi bazombalekela uma engayichazi leyo ukuthi uMangwabe usewokugcina. Okusho ukuthi umseleku wabribe uMangwabe ukuthi abe unumber 4 ngoba phela mayesichazela ukuthi uMangwabe wamtshela okusho ukuthi kwakuyiyona condition enkulu ke mhlambe wavuma ke. So ngaleso sizathu mina ngiyamsupporta kuMangwabe ukuthi mayithi uye ogcinile njengoba wamthembisa mayishintsha imithetho nakuye akushintshe ngaleso sizathu ngoba ngapha uMr Mabaso uthi akazange alenze leli phutha ukuthi ebatshela ukuthi akazi kumthatha omunye ngoba kuzoba yinkinga later. Kamseleko eMzumbe unumber 4 watshelwa ukuthi unumber 4 ngoba nasetafuleni phambi kwamayeni phambi kwamacele phambi kwamakhumalo washo wathi uyazi esavumelana ngakho sobabili. Wathi umacele kanti yini le esimenza yabo Uthando Nes'thembu bayahlekisa kodwa bengahlekisi. Wathi umacele kanti yini le esimenza ukuthi azizwe ukuthi uphethe uMangwabe. Macele simphendule umseleku watshela abantu besonto ukuthi uMangwabe uyena magcini. Waphinde wazotshela uMangwabe esedidwe yistep. Njengamanje ke usebala izinto eziningi ukuthi kufanele kube khona unumber 5 because ekugcineni isithembu esakhe ivision eyakhe nangaleso sikhathi etshela uMangwabe ukuthi uzoba unumber 4 wayekhulumela phezulu kwayo ivision yokuthi ede unkosikazi kanti akabuzange ilangeni kusho njalo akabuzange ilangeni. So ivoti yes liyamudla uMangwabe ukuthi akufanele kube huye owenza leso sinqumo kodwa manje watshelwa. Yabona ukuthi watshelwa mina ngimi kulo ngithi akaqhubeke ukuthi watshelwa. Bengizomtshela ke ko last wife wakamabaso uthi kwi-interview ebeyenziwe le channel ba engikhohliwe kodwa ngithole online because khona izinto bengifuna ukuyiqhathanisa ngize ngithola le interview. Bengifuna ukuqhathanisa izinto ezishiwo umseleku nezishiwo ubaba Mabaso ukuze ngibone ukuthi lesi sithembu sihluke kangakanani. Mangibheka okunye kuyafana okunye akufani. Izinto ubaba Mabaso ayibalile ukuthi azenzayo ukuze amakhosikazi akhe engaxabani wabakhela izindlu ezifanayo.
nefenisha futhi cishe ifane, ney'moto othi wenzela ukuthi kungabi khona ozoba nomona nomunye. Cha, zinhle izindlu zabo zinkulu. Owesithathu okuvela ukuthi usazomakhela-ke ngoba yena usanda kushada naye. Lo wesithathu-ke uyobuze lo mbuzo ukuthi uzovuma yini ukuthi kuthathwe omunye. Impendulo yakhe uthe isithembu akusona esakhe, akuyona eyakhe leyo decision. Awukwazi futhi ukuthi ungaba kwisithembu mase uyanquma ukuthi usugcinile. Kwasho ukuthi-ke shuthi watshelwa vele ukuthi woza umnyango awuvaliwe, kanti ngapha uMsileko wabona istep lesi samdida wase wathi-ke uwe-ke uzogcina. Kanti uhlangene nonesi. Nesi-ke akayingeni-ke leyo ukuthi ama-rules ayashintsha. Mashintsha ama-rules, awashintshe ndawo zombili. Injalo-ke indaba. Uthi-ke uMrs Mabaso, you can't be in a polygamy and want to be the last wife. Kodwa uma utshelwa okunye-ke uzoma kulokho otshelwe khona. Akube neqiniso phela emhlabeni. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Siyahlehla sibuyele emuva solokhu senza ama-reviews Uthando Nes'thembu. Uma uyithanda into enjengale uzosubscribe. Uma ubona ngathi ayingeke iyabhora ungadlula sithando sami. Thank you, ngiyabonga, angiqedi. Bye bye.